Ngidabingelele. Ngenza le video le ngoba ngibonile amanye ama comment lapha na. Kulama video 2 engwenzile. Ama comment anenhlabathi. Ekakhulukazi le video yokuqala ngoba ngiqale ngadlulisa amazwi enduduzo kulensizwe yaseMambatheni. Ngibhlungu kakhulu. Mina ngempela ngibhlungu. One le yansizwe yakithi mhlawumbe bayingcosana abakwazile ukuthi mina ngokashando ngizalwe isithole sakwaZulu. Beside lokho angifuni manje sithi ubani obe right ubani obe wrong, kodwa ukufa komuntu kuyahlonishwa kwaZulu. Laba abenza isibonelo ngalento le, laba banamagama abakhulumayo bethi nani qhubekani nenze ukuthi nizohamba, kusho ukuthi abantu abajabula lapho ukuthi kunomuntu ongasekho emhlabeni. Angiqondi ukuthi umuntu onjani uma umuntu oqhamukapi okhule ekhaya elinjani ojatulisa ukuthi kunomuntu ongasekho emhlabeni. Laba nje abenza ama video benza isibonelo bethi hloniphani ngoba manje ningahloniphi kuzokwenzeka ukuthi hloniphani. Abenza isibonelo ngalento noma ngalomga lo osivelele. Angazi bayibe kuphi ukuthakatha abakwenza abathakatha ndlelani. Njengokuthi umuntu ube wrong kangakanani, umuntu bengasekho emhlabeni kuyahlonishwa. Asibe sasenza isibonelo ngomuntu ongasekho emhlabeni ukuthi hloniphani ngoba nani kwasho kwacimwa njani. Asibe sakwenza lokho. Sitha uthini umndeni wakhe? Siyajabula. Akuvele kanjalo siyajabula. Udaba lale kwaSithebe bengilwenza bagcine bekhokhelwa abanye abasebenzi, kodwa okuningi ngoba kuningi okudinga ukulungiswa kula mashayini sekuyoqhubeka ngoJanuwari. But lento lena ingiphathe kabi. Angisithishanga comment yamuntu. Ngiyakhuluma ngeprofile. Kunabantu abafuna ukuphendulwa nje, abahlezi befuna ukuphendulwa ngazonke isikhathi. Ngeke ngikwenze lokho. Ngeke ngize ngikwenze. Mina mhlawumbe yami advice ibingathi lama nation lawa hayi bafana bakithi awuthi ukuma kancane manje. Kuqale kwalimala lensizwa le kuthi uBobo. Udaba la khona uma belikhuluma abanye bakhombisa ukuthi bayajabula ukuthi khona umuntu oshiwa kwalahlekela impilo yakhe. Abanye babethi akafi ngisho ukufa esibhedlela. Manje sekwelensizwe yakithi eMambatheni. Kukhona benza ama video abenza isibonelo ngayo lonto le, usho ukuthi bayajabula bahlekisa ngayo abanye lonto le. Niphila kuliphi isu? Mina bengathi ayime kancane into ama nation bafowethu. Nalaba abakhokhelwayo ukuthi ababe ku social media. Kanti banika malini abafowethu laba kanti? Banika imalini labanika yona. Lenza ukuthi nize nidele konke. Imali lengaka abanike. Ngiyazi sonke siyayidinga imali, siyadinga ukuphila ngoba le imali eyokuphila manje. Kanti imalini mayikhona imali abanike, yebo ikhona vele abanye abakhokhelwa ukuthi abenze lezi zinto abazenzayo kuma social media. Kodwa vele abafowethu abayi-8 okungcono abafani security okungcono. Nihambe namagadi ke nina manje. Laba bangakhokhelwa. Yekani lento enenzayo nini. Yekani lento enenzayo. Laba bangakhokhelwa. Abana manation lawa ngakhokhela. Hayi yekani lento manje. Yekani. Dlalani ngokunye manje. Iningi into ongayenza. Mhlawumbe uma ukuthi ubusune content enesivuthiwe ngalokho ayishintsha mfana. Hlala phansi ujule manje ube creative ukuthi ikuphi ongakwenza ke manje. Ikuphi ongakwenza ke manje. Mina ngiyiboni lento yama nation inokuphila. Lesijumbu esiwuMax isishaqane lesi siyavela sithi siyayeka manje ukulandela umculi, esilandela umculo. Mhlambe lamazwi wabone mhlambe uwashe mhlasempe sajoga noma sekanjani, kodwa nje amazwi lawana anokuhlakana.
ngiyaqala ukuze uMax ekhuluma into esile empilweni yami lo ngaba khona amazwi onobuhlakani bafana bakithi uma singayeke ukulandela abaculi ande lo mculo ngoba uyazi enye into njalo baningi abaculi aba-powerful abanamandla ngempela kodwa esingabalandeli thina ngoba silindele abantu nje ababili la sikade nje bona nje abantu ababili la baningi ngabala ngifike baningi ababedlulayo futhi labantu ababili abedlula ngayo yonke into ngipeni likhona yonke into ikhona ingoma ikhona yonke into nje ikhona kodwa thina ngoba sigadela ababili abasibulalisayo bejike futhi abanye bethi bekukhombisa ukurecognize ukuthi basibulalisa khona inkulumo engayizwa nje kuthiwa angazi abantu bafa eCartersfontein kanjani kwaphela abantu eCartersfontein yini leyo bangaka abantu abasazofa kanti ngalabacula ababili bafowethu hayi kwahleni madoda kwahleni mina ke nginenkolelo eyodwa ukuthi umhlaba uyahlonishwa ukuhlonipha umhlaba ukuhlonipha abantu uhlonipha imvelo kwazi ukuthi uma ukhuluma namanzi ukhuluma nemvelo uma ukhuluma nentaba ukhuluma nemvelo uma uhlangana nomuntu umfowethu lowo uyamrecognize ukuthi umfowethu mina ngazi ukuthi umuntu umhlonipha ngobe umuntu umhloniphele ukuthi uyena hayi ukuthi uyini mina nginabo obhuti mina into ubhuti omdala ubhuti mina nginaka lo mina ngikuhlonipha umuntu usezingeni lokuthi ubhuti yahlonipha umalume usezingeni sokuba umalume usezingeni lokuthi ube ubaba ngihloniphela ukuthi uwena hayi ukuthi uyini ngihlonipha abantu mina ukuthi bayini ayi lokhuzana uyiphoyisa mhlonipheni uyipho hayi ngeke mina bengahlonipha uhloniphi nawe sikhona ukuba isiqhwaga lo kukwazi ukuthi ukuhlonipha kuyini kubaluleke ngani ngoba lokuhlonipha lokho kwabantu sibahloniphela ukuthi bayini suke ngasikhona ukubahlonipha sokusuke siyabasaba phela asibahloniphi siyabasaba yabo asibahloniphi siyabasaba kokunye sabantu abasisabayo nabo abathemba ukuthi bazothumela obani yabo bese kukusika nje ukujikana ukuthi umhlaba uyahlonishwa umuntu umhlonipha ngobe umuntu umhloniphela ukuthi umuntu umhloniphela ukuthi uyini wenzani empilweni usebenzaphi